yetindaba Hey, please. Ngibuye nginaleso siqiniseko nje kuseni. Nje indaba ayiphelele. Phelele maphakathi. Allow me to just make two announcements and share the word of God. Ngikhona la ngijahe khona so ngizoshumela nje 15 minutes ngihlale phansi. Firstly is that, as Babu Kuzwa had said, I want to say again, thank you so very much for everything you've done for us for our Passover, the finances, the prayers, and your attendance. We've really seen the uncommon favor. Amen. And then secondly, when we were praying at Murchison during our prayer and fasting, the Lord pressed me when I stood up in appreciation of Ubaba Ntobela and the great work that he is doing at Murchison.
And then I found myself making a commitment to buy him a car. Ngavele ngabona ukuthi kuze le imoto ithengeke angingayigcina inhliziyo lento ngivele ngiyimemezela ukuthi ngizoyenza. Ukholo lwase luthi angifake nokuthi very soon. Lwangabe ukuthi ngizoyithenga. Ngafaka very soon. So ke bazalwane bami ke the money I had in my account hlangane ne money that I have received during Passover ngayihlanganisa together, and I'm pleased to report to you that imonto isipakela eminyango that I'm going to give to him. The Lord has been too good to us. Ngayithatha yonke imali yakamsimanga ngayihlanganisa ngathi le mali le ihlangene izokhipha imoto nangempela yaphuma imoto. From here abefundisi and the leadership of the church here bazongiphelezela siyomsurprise uNtobela ngoba akayazi yena ucathi into ya October mhlambe December yama sisuka la siyakhona. I'm at a level where I'm no longer on a receiving side only. I want to be part of those who give and change people's lives. So I told my family, Umama Msimanga, my daughters and my son, I said to them, this is one of the biggest seed we've ever sown. Therefore, anything that they desire from the Lord, may the Lord remember this. And of course he shall. Amen. So there's one thing that keeps my mood very good namhlanje. My obedience and my faith working for me. And yours is coming too. Ngenzela ukuthi mase bekutshela bethi umsimango uthwele ubathethe wayinikela phambi kwethu. He acted on the principle and the principles are working for him. Amen. So I want to say thank you so very much. I want us to go to this year declaration. Isaiah 58 verses number 11. Khumalo nonkosazi wakho ngiyanibona ngicela nisukuma nginibona anginiboni kahle nisithekile bapha abantwana okay ngicela nishayele abazalwane izandla mayisi life ngeke ngisho zonke izinto kodwa ngibashayela izandla ngizolweni babona njalo. We appreciate them, their love at a distance until we became close, and we thank God for them. Amen. There is my good friend that is coming here. Manje angimazuphi. Uyofika sengiqedile ukushumayela ngoba akulindwana. Where I grew up bekuthiwa ongekho akekho nesisu sakhe. So angikhumbule ukuthi sekwashintsha as far as I know kusami lapho. So but I know they are joining us online bazowathola indlela amavesi. Isaiah 58 verses number 11, that's the point of my discussion. The Lord will guide you continuously. Hallelujah. Le amaki yakhala kodwa unesishingo shana. Sicela uyivale. Oh iyona ngempela. Cha ivale ngapusayivula. Samgela oze ngithembana manje. Please get an extension and then take the mic there. Gijima. Khona kuzophela amafutha ngoba angazi ukhuluphaliswa yini. Ukhuluphala kanjani wena nkosikazi? Uyokhuluphala kophike moze ushadile. Praise the Lord. Gijimani.
Ngizoze ngicule enye ingoma manje le engizoyicula izosuka ingandashinga. Ngase thank you. Ngiyalunga. Hey, my Lord. Ningatatazeli bazalwane bami. I'm just helping myself ukuthi ngakhubeki. Ngirelaxe. In fact, uyazi esontweni bengafanele size thina bawamsima ngoba size holiday le ezimbali. Niyazi ezimbali. Oh, abantu bakadweshula Nkosi. Ezimbali niyazi. Oh. Sihlezi awubantu mama imbali ma indawo akusi igarden enezimbali ezimbali. Is a location. Manje uma ucabanga ingadi yakhe imbali lapha endlini. We there's a family from Joburg that said, "Hey mfundisi, iphasika linzima and so forth and so forth nebirthday yakhe asikubonanga sicela ukuphi holiday uyohlala ezimbali." Siluke eZambia ngolesihlanuko. Izolo bese Maritzburg ilanga lonke. Sabuya. Ngavu yabona mina ngifuna nje iqiniso. Mina cishe ngangeze esontweni. Two things ezingilethile. Eyokuqala ile monte le eminyango. Yesibili le couple lengenayo. Ufuna niyibonga ngoba le couple iyathanda la esontweni. Le niyibona lengena manje eswenkile. Couple le esithanda kakhulu. Lawa ba TikTok no Ntashinga no what you call. Khona ihotel to Radisson lapha. Ihotel ongadukeli ngakulona ngeke uthole sowuphakathi. Uyaplan uyakulona. Glory to Jesus. Ihotel engilala kulona. Umphathi walo lo Radisson lapha eMhlanga. We abanye abazi kwasemhlanga. Umhlanga use eDurban toward Ballito. Ngizonithatha ngebhasi nonke ngiyonikhombe niyobona iBallito umhlanga kanjalo lapha. No, you're welcome. Sengashumayela senifikile. Ngiyabona ukuthi laba ababhedisa sound bebelinda wena strategically. Isaiah 58 verses number 11. That's Mama ipesa ngakweni mic. Ngicela uyifale ma. Uyifale? Yeah. Nenzani lapho? Onisa futhi. Khuluma. Yes, thank you. The Lord shall surely guide me continuously and satisfy my soul in drought. Strengthen my bones. I will be like a well-watered garden, like a spring whose water never fails. Allow me to just share with you 5 points. Favor. Umusa. The Lord spoke to us this year in 2025 that we are walking in the uncommon favor. uNkulunkulu ukhulume nathi kuleli bandla ukuthi ngomnyaka ka 2025 sihamba emseni kaNkulunkulu. It's a declaration and the cloud we are under. Kuyisimemezelo futhi kuyifu esikhosele ngaphansi kwalo. And it has begun to be our experience. Futhi selibe yinto esiphila nsuku zonke. Ngajele esinye isidomo la sithi kumina. I told another fool saying to me, hey mama, I withdraw full zamelinye.
Ngomuntu stupid. Hey. A person who doesn't have proper understanding of things. Uthi mina uNkulunkulu ekhuluma ngoJanuary. If God speaks in January, Bayasinikeza izinto ezingafani. why is it that God would give us different Ngoba visions? uNkulunkulu oyedwa. Because it's one God. If I may say 2025, this is the year of so and so sonke sisho into eyodwa. If there is one God, then all of us must say 2025, this is a year of whatever that the Lord will Ngathi give mina us. kuyena asikho eclassini elilodwa. And then I told him that we are not in the same class. Khona ababhala composition, khona ababhala essay. There are Ayifani leyo nto. There are some that are writing a composition, some are writing an essay. Ama levels. It's different levels. uNkulunkulu ukhuluma la sikhona. God speaks according to the level that we Esiyisa la are siyakhona. and is taking us to where we are going. So in this house the Lord said to us, Kuleli khaya uNkulunkulu uthe kuthina uncommon favor. sinomusa owahlukile. And it's an experience that we see. Futhi lokho esihamba kukona Allow me njengamanje. just in this short time that I have to use just 5 points. Ngicela ukuthi ninginike ithutshana kulesikhashana enginaso ngiyiniphe amaphuzu amahlanu. The effect of the uncommon favor into your life. Into ezokwenziwa umusa ongajwayelekile empilweni Number yakho. 1, it will align you with destiny. Izokuhlanganisa nekusasa lakho. You will never be late Angeke uze ufike isikhathi sesidlulile. nor early Angeke futhi ufike for what isikhathi has been singakafiki. predestined for your life. Kulokhu uNkulunkulu akubekele ikusasa lakho ukuthi libe yikhona. Ngeke ufike kuthiwe kuba ubufika izolo. You won't arrive and they say you should have come yesterday. Ngeke ufike bathi ungcono ufika kusasa. You won't come and they say, oh, at least please come You tomorrow. will be on time for that which has been predestined for your life. Uzofika ngesikhathi kulokhu uNkulunkulu akubekele khona. This alignment takes away delays. Lokhu uqondanisa okuvela kuNkulunkulu kuyashintsha noma kuyasusa ukuthi There izinto shall zakho be no zingasheshi. delays into your life. Angeke izinto zakho ziluze. You are ever on point Uzofika ngaso sonke isikhathi ufike because ngesikhathi. of the uncommon favor upon your life. Ngenxa yomusa kaNkulunkulu ongajwayelekile phezukwempilo yakho. Secondly, the uncommon favor shall be a proof that you are the chosen one. Lo musa ongajwayelekile uzoba isiqinisekiso sokuthi wena ungokhethekileyo. An angel came to Mary and said, Ingelosi yafika kuMaria yathi, rejoice, highly favored one. uthi wena ophiwe umusa jabula The Lord is with you. ngoba uNkulunkulu uhamba kanye nawe. You are blessed Ubusisiwe, among the women. ubusisiwe He esifazaneni. says you are highly favored. Uthi ubusisiwe kakhulu. You are chosen. Wena ukhethiwe. You are blessed Wena ubusisiwe. amongst many. Ubusisiwe kwabaningi. That's what uncommon favor will do for you. Nanso ke into umusa ongajwayelekile lozoyenza Sizobe phezu kwempilo sikhona yakho. sonke. We will be here, all of us gathered. Kodwa kube khona umuntu okhombe phezu kwakho. But there will be a finger that will just point at you. You are, the angel says you are highly favored, not Ingelosi just izofika favored. ikukhomba ithi wena ubusisiwe. Not only that you are highly favored, you are blessed Awubusiswanga kuphela futhi uphiwe nomusa. among all. Uphiwe umusa ngaphezu kwabo Bebekhona bonke. bonke bebe abakwamsimanga. In between all the msimangas. Kodwa umuntu wakhomba phezu But kwaSandile. a finger will point upon one person. And I want you to make a confession. You be personal. Njoba nami Ngifuna ngiyipersonalize. ukuthi nawe usho uyenze iqonde ngqo Put kuwena your njengoba nami ngisho. surname and your name. Phezu kwesibongo sakho naphezu kwegama Bebekhona lakho. bonke kamsimanga. Amongst all the msimangas. Kodwa umuntu wakhomba uSandile. But the finger has pointed And kunomcebo. I see that finger pointing namhlanje. Ngiyabona nalowo umuntu ukhombe kuwena The uqobo. uncommon favor. Umuso ongajwayelekile. We're moving from the average Siyasuka ke kuloko to okujwayelekile. the uncommon things. Siya kuloko okungajwayelekanga. Highly favored. Sibusisiwe siphiwe umusa kakhulu. This thing will be a proof Lento izoba ubufakazi. by taking away strife. Izosusa ukusebenza kwakho kanzima. It will be a divine help
kuzoba usizo oluvele that ezulwini has come upon your life. oluzofika lukwemboze phezulu kwempilo It yakho will cause acceleration. lizokwenza izinto zakho igijime. Awusezubambezeleka. You will not be held back anymore. Uma bekuzothatha 20 years, sekuzothatha If it was 2 going to years. take 20 years, it will take less than that. Oh, uma bekuzothatha inyanga, sekuzothatha 30 seconds. If it was going to take a month now, look at 30 seconds. Because there's uncommon favor Ngoba kunomuso that ongajwayelekile causes acceleration. owenza izinto zakho zisheshe zigijime. Under that uncommon favor, targets are met. Ngaphansi kwalowo muso ongajwayelekile konke oqoka ukuthi uzokwenza Goals kuzokwenzeka. are achieved. Lokho bokubekile ukuthi kufanele kushaya isikhathi esizo usukwenzile kuzokwenzeka. Wealth shall locate you. Umsebenzi uzofika kuwena. Because this uncommon favor shall be your garment. Ngoba lo muso ongajwayelekile And uzokwembatha. the results that you have in life. Nemphumela ozoyithola phezulu kwempilo yakho. Wealth shall locate you. Ingcebo izokufuna ikuthole. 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 It's uncommon. Lo muso ongajwayelekile. You will not bribe to become. Angeke uze You will not strive. You will not strive to become. angeke uze ufusu. Hey, bazana sizoza ngetray into zakho. Things are going to be delivered to you with a tray. It's called uncommon favor. Ibizwa ngomuso ongajwayelekile. People will come and say, we've been looking for you. Abantu bazofika bethi kade sasikufuna. It's an alignment, divine alignment. uNkulunkulu uzoqondanisa izinto zakho. Ngibona ifu phezu kwakho. Siyakulawa upon you. Libhaliwe uncommon Libhaliwe ukuthi akujwayelekanga. results. Kumele engajwayelekile. Uncommon breakthrough. Ukuphendula Uncommon restoration. ukubuyisela Uncommon healing. Lento ayizuba ne-trace. ongajwayelekile. Akekho umuntu ozoqoqa ukuthi kuvele What the Lord is going to do for you is uncommon. uNkulunkulu ozokwenzela khona. From now on, Kusukela manje no goals, ayikho into ohlose. no dreams, Alikho iphupho lakho. no vision Awukho umbono wakho shall delay. ozoliba. I decree and I declare Ngiyamemezela kuleli uncommon favor upon your life, muso ongajwayelekile. uncommon favor upon your business, Muso ongajwayelekile. uncommon favor upon your career. Muso ongajwayelekile. Everything that concerns you, Lonke into ebhalwe igama lakho. I am smearing upon the uncommon favor. Isa ngiyabhika umuso ongajwayelekile. Uncommon favor. Umuso ongajwayelekile. You're gonna look back and say, Uzobheka emuva bese uyazi. is it still me? Usibuze ukuthi ngabe Nayi impendulo. Favor has come. uzoba nempendulo eyodwa ethi umuso usufike qatha. Mababuza ukuthi ufike njani la? If people ask how have you There's a force behind. uthi kunento ebinokududula. It's uncommon favor. Umuso ongajwayelekile. Bathi kulesibongo asikaze sayibona into enje. In the Senate we've never Uthi verse ayikho esibongweni. you can't have this one is not It's the uncommon favor. umuso ongajwayelekile. Khona izinto ezingahambi ngesibongo. There are things that do not work according to Sunday. They are depending on what God has declared. Sibheke ekutheni uNkulunkulu umemezeleni ngaleso sikhathi. So I make an appeal imkholwa namhlanje. Ngicela namhlanje ukholwe namhlanje. Ngicela namhlanje just for today ngicela ukholwe. Namhlanje just believe. There's favor like a cloud, Umuso osebheke a tangible cloud. ifu ethintekayo. It's called the uncommon favor. Ibizwa ngomuso ongajwayelekile. No limitations, no boundaries, Ayikho imncele, ayikho into ezosivimba. no obstacles. Ayikho into ezoba yifence noma Uhlelemba magebhugebhu. God is never in every plane. Hey, the uncommon favor. Umuso ongajwayelekile. May the Lord give you a testimony. uNkulunkulu sengathi angakupha ubufakazi. The uncommon favor. Umuso ongajwayelekile. Ngeke sahlupheka You will not be poor ever again. ngoba kune-magnet ngaphakathi Because there's a magnet locked on the inside of that you. cause goodness to look for us. Hey! I must repeat that one. I must repeat one day. There's something within us which is a pulling force, an attracting force
for goodness and mercy. Goodness and mercy. When I turn to my right, goodness. When I turn to my left, mercy. The uncommon favor. Ngeke safukuza. We will not toil anymore. Angathi ngadansa isipantsula man. Oh yeah. Ngeke safukuza. Because of the favor. Jesus. The uncommon favor. It will take away the strife. Thirdly, when this favor is into your life, it will manifest through people. There are people that are going to remember your grandmother. They did something good for someone when she was alive. Do you remember Soren Gogo? Who's the family member of that Gogo's house? And then your name will come up. May you be remembered. Nabakhanzelile namhlanje sibhala kabusha. Even those that have cancelled you, they are rewriting. Kosha, ngicela ubhalela lakho igama nami ngibhalela Msandile. SANDIL. Ubhalela lakho ngoba nabakhanzelile liyabuya manje. You're coming back to the list of life. You're coming back to wealth. You're coming back to riches. You're coming back to prosperity. You're coming. Life is coming back. Bala Sandile. Oh, please. I don't want any feedback. Ngangiphazamise. Ngiyasebenza la. Ngihlakaza umkhadi. So awusenkingeni umkhathi obumnyama. I came very strong this morning. Noma ngabe kwakuthiwa nanithakathwe zathatha izinto zaphonso lwandle. Zinyakaza phansi kwamatshe asolwandle. Khosa mathapaya. Oh inzima into yanamhlanje inzima uzofika ukukhunyele umuntu abangamaze office kuthiwe bekufikula umuntu la wathi wena uthi hayi mina ungabisaphika. Favor is working on your behalf. Favor will cause you to have results without knowing anyone. Amazulu azokuthula. The heavens are going to introduce you. Akukhulumele. And they are going to speak on your behalf. Akumele. And they are going to stand on your behalf. They are going to work on your behalf. Until you become what has been predestined. Noma ngabe ulaphi. It doesn't matter where you are. Namhlanje ngamemezela this favor shall locate you. Today I'm making an announcement. No, makuthiwa khona into engaduki. If there is something that does not get lost, is the uncommon favor. You know Yathola uJosepha ephakathi etilongweni. It found Joseph deep inside jail. Leli Bible umphathi wetilongo. The person who was in charge of the jail. uNkulunkulu wenza ukuthi emehlweni akhe. God caused him that in his eyes uJoseph that Joseph athole favor. Iziboshwa njengezinye. Uboshiwe njengezinye iziboshwa. Joseph, he was arrested like everybody else. Kodwa uNkulunkulu wasezulwini. But God seated in heaven. Wathi ngizomenza angafani nabanye. He caused him to be different. Umphathi wejele eqalaze buka.
When the owner of the jail was looking uzombuka at uJosepha ngomusa. but he looked at Joseph with favor. I pray for that favor upon your life. That when those who are in authority, ukuthi laba basemandleni, those who have power to decide, laba banamandla okuqopha izinto, when they look around, mangabe bebheka, but mabafika kuwena, when they look at you, koshada there hasoma topakaya, kube khona into abadonsayo, must be something that kube khona into ethi ngamenzelani lo. something that says, what can I do? It's called the uncommon favor. Uzobomuso ongajwayelekile. I'm gonna close by this. Ngizovala ngalokhu. The uncommon favor Umuso ongajwayelekile will cause you to survive uzokwenza ukuthi wena uphile even in dangerous places. noma ngabe izimo zinobungozi. Ngoba kuyafiwa eGibhithe, bonke abazalwa abafana bayafa. Because the boys are being killed in Egypt. Uma ka Moses ubuka Moses Moses' mother looks at Moses. and favor kicked out. Umusa wakhahle Wafuna indlela yokumfihla. and looked for a way to hide him. Wamfihla. And she hid. iBhayibheli sekubona ukuthi hayi akasafihleki manje. When he could no longer be hidden, Wase decide ukumfihla emseni. and she decided to hide him in favor. Wamthatha umfana wakhe wamusa emfuleni. She took him Nile to River. the river, to the Nile River, Wafika wambeka and emfuleni. Kunezingonyama thina esathi she history. Lo mfula uyingozi kabi lo mfula This is a abekwe very bona. dangerous Kwasho ukuthi mase imbozile favor. but when the favor of God had Nokuyingozi kujika kusebenzele wena. even I thought I was preaching. Diklibile abantu abasikha. Nokubulalayo kuphilisa wena. even that which kills, Nokuvalayo kuvulela the wena. one that closes opens. Singaba nqobile siyanqoba njalo siyanqoba. Qedile bazalwane. Sidlule ezintweni ezinzima njalo. Andigqibele sidlule ezintweni ezinzima yalo siyanqoba. It's called the uncommon favor. Singaba nqobile siyanqoba njalo. Singaba nqobile siyanqoba hallelujah. Uncommon favor. Umuso ongajwayelekile. Ngiyayibona le life uncommon favor. Umuso ongajwayelekile. Sonqoba njalo, sonqoba njalo, sonqoba njalo, Always be sonqoba njalo. will always Igama lethu liyaphuma ekuhlulekeni. so bring the move. Igama lethu liyaphuma kuma limitations and boundaries. There's a force behind the uncommon favor. Singaba nqobile siyanqoba. Singaba nqobile siyanqoba, siyanqoba njalo.
sidlule ezintweni ezinzima njalo siyaqonda sidlule ezintweni ezinzima njalo shamaya siyaqonda sidlule ezintweni ezinzima Let us all pray. Siyabonga Baba. Our lives will never be the same. Inanda. Tenya alabra komoso. The uncommon favor.